Ukuba umuntu akathembekile akayenzanga into okanye uphume ngaphandle wahlangana nomunye umuntu angathembeki unaye right ukwalanda amalobolo akho even noNkulunkulu uyayivuma leyo nto noNkulunkulu uyayivuma ukuthi amalobolo alanda ngoba esewalandile amalobolo okuqala lawa esibili akawalandanga kodwa usecabanga ukuyolobola okwesithathu akukiwe inamabhadu ukuthi kulandwa amalobolo futhi ngoba mhla simpe ama relationship akhe awalungi nje lamalobolo awalandayo. Diye mabonakude ngicela ukuba anonymous Sikubingelele sikwamukele kuhlelo Diya mabonakude kwi Select Africa TV. Igama lami nguNelisiwe wakwaMagwaza ngiphithuba mukeli namhlanje sikwethulele udaba lensizwa yakaNongoma esilobole izikhawu ezixile kwezintathu. Udaba lethu namhlanje liqhamuka ku Anonymous lithi Diye mabonakude ngicela ukungazisho igama ngesimo sokuvekelela isiqandamathe sami kanjalo nesithunzi sami. Udaba lwami lume kanje. Ngineyonkinga yokungakwazi ukuhlala othandweni ngisho ngabe sengilobolile ukukhipha izinkomo eziyisithupha ezihamba ngamasondo angikuzwa ngendaba kepha ngikwazi ngami kodwa udwendwe lutho. Ayikushuthi lensizwa kusakude phambili kodwa asithemba ukuthi kuleli uhlelo lwethula namhlanje izosizakala. Ngike ngalobola inkandla ngokuziphathi kahle kowesifazane akaziphathanga kahle kuyimanje ngisezinhlelweni zokulanda amalobolo. Asazi noma yalandwa yini kodwa kuthiwa yibhadi umuntu wesifazane melandelwa amalobolo. Sisaqhubeka nalo udaba ngaphambi kwalokho kulobola kwamashu ngemali elinganiselwa ku 30,000 rand naye lo wesifazane akazange aziphathe kahle sahlukana wacela kanjalo umkhumbi kokude phambili. Emva kwalezi zigameke sezengehlele sengikhethe ukuthi ngibhalele uDiye mabonakude ukuze ngithole usizo kubudlelwane bami obusha esengihlanganise nabo iminyaka emibili nentokazi engithandana nayo ekhona ngasemakhaya kwaNongoma. Siyambongela bakithi. Ngonyaka owedlule ngizamile ukukhuluma nezihlobo nabangani ngokuthi sengicabanga ukuthi ngiyolobola. Akekho noyedwa wavumelana nesinqumo sami sokuthi ngiyolobola. Ngagcina impela ngingaqhubekanga namalobolo. Kuthiwa umona asucoshi phansi. Izihlobo zami nabangani abazange bangitshele iqiniso ngokuziphatha komuntu wami kepha bathi angizinike isikhathi ngimfundi. Esikhathini samanje asingabe sisanikezana ithuba lokufundana kodwa thatha lokho kuphambi kwakho kolunga phambili. Ngezinsuku zephasika sibe sesiqala izinkinga inkosazana yangivezela ubuyona ngokuthi ilahleke abakubo bengifuna lona wesifazane. Nami engingamazi nokuthi ukuziphi izintaba. Ekubuyeni kwakhe wathi kade sesibhedlela kanti odadewabo sebengitshelile konke kodwa ngoba uthando lungivala amehlo ngaxola ngadlula kuloko. Uvele impilo ithandani yaphela makushona ilanga nje impilo ithandani yaphela kufanele uhlale unamaqhubu. Ingwadle sengibhekene nayo ke manje sengiphinde ngalukhipha usuku lamalobolo kanti ngisikwaza ngowami. Indlela aphinga ngayo manje ngathi uthi ngangimthandelana usephinde waqoma umntakwethu ushayele isipikili sokugcina ke manje waqoma ngasekhaya ushendeza nensizwa yokuhamba ongakuyona yendawo. Udadewabo wesithandwa sami usevele wangitshela emehlweni ukuthi lona wakwabo usagalavantiya akathole umuntu. Lo amazwi ababhlungu kimi owakwami angizange ngimazise ngithathe ngokuthi hayi banomona osisibakhe ngoba bengozenda ziyamshiya. Kodwa manje ngiyazisola ngokungabalaleli. Inhliziyo ishaya ngamandla ngoba ngiyamthanda lo muntu wesifazane. Ngihleze ngixola futhi kuzona zonke izinto asezenzile. Nginethemba lokuthi uhlelo Diye mabonakude luzongisiza ngokuyikhona ngoba hayi senginabaqaphi impela engathi mangimthole ocingweni ngifonele bona ukuthi bamcinge izinkalo zonke. Nginethemba lokuthi isiqandamathe sami koshaya uDisemba sesishintshile sesibona ngasolinye bengicela izeluleko ngoba akuvumi khona ukuthi sihlukane kodwa yena ungibukanisa nabantu noma yiluphi usizo ngiyolwamukela. Angikamloboli kodwa ngizimisela ukwakha ubudlelwano obuhle naye. Selokhu sathandana mina naye angikaze ngimjolele nakancane. Ngizimisela ukuthi mina naye sithole izeluleko ezifanele izithandani. Yena wangithembisa ukuthi izindlela zobumnyama akasoza sihlanganisa nazo. Yimi obhalile osemathandweni ongekwazi ukuzidalula ngenxa yokuvikela isithandwa sami.
Njengenjwayelo ke babukeli emakhaya lana sihleze sizoba naye umuntu ozokusiza ku DM abonakude. Namhlanje nginaye umnomzana uAyanda Gagaza ovela ku Umuzi Training Center. Sikubingelele sikwamukele Ayanda. Sawubona. Ninjani? Siyaphila mnomzana. Nanti udaba la sesilibeke eThebeni le nsizwa yakaNongoma esilobole izikhawu ezintathu. Yebo. Ngisacela ukuthi ukukafushane ukusichazela ukuthi umnomzana uAyanda Gagaza ungubani uvelaphi. All right. Umnomzana uKhakhaza umfundisi osuka eMuzi Training Center la khona sinebandla eMuzi Training Center. Sinebandla also siyenza community development, childhood development, capacity building, leadership development, and also biblical counseling, pre-marital counseling lapha eMuzi Training Center. Okusho ukuthi umbukeli wethu osibhalelileyo usezandleni esifudumele sithemba ukuthi uzolithola usizo. Asithemba ukuthi uNkulunkulu uzomsiza. Sinodaba la namhlanje lwensizwa evela kaNongoma esilobole izikhawu zazezantathu. Yes. Ngokusho kwayo akulungu udwendwa likhuphuki. Iyalobola bayahlukana, iyalobola ilokhu iqhubekele phambili. Kukhona singakuthola emgodlagodleni wakho siphathele khona. Mangisizwa le ndaba le mawuyifunda usichazela yona mangiyilalele ngiyabona ukuthi umfowethu ugcwelele kakhulu uthando insizwa igcwele kakhulu uthando and futhi ifuna into right yokugana yabo ngoba into right into yokugana mase ngilalelisisa ke manje le ndaba loludabo lolu ngiyabona ukuthi uyastrugglisha ngabantu besifazane because abantu besifazane laba athandana nabo ingathi bamophula inhliziyo njalo akayedwa sebeze babathathu bamphula inhliziyo yeah kulona aselobolile kuye waze wayilanda inkomo kwangalunga ngabe kukhona yini okwakufanele akwenze ngoba phela beseqalile amalobolo okukhomba ukuthi kwakuzohamba kahle. Yeah, mina ngicabanga kanje ngidla ngokuadvise kanje umuntu oseyibhadele emalobolo ukuba umuntu akathembekile akayenzanga into kanye uphume ngaphandle wahlangana nomunye umuntu angathembeki unayi right ukwalanda amalobolo akho even noNkulunkulu uyayivuma leyo nto. noNkulunkulu uyayivuma ukuthi amalobolo alanda. Ungathembekanga nje uyakuvumelekile ukuthi uwalanda amalobolo akho ibuye nje ilobolo yakho. Kodwa manje mangixolisile kumntakwethu abazali phela kulotshelwe kubazali abazali futhi bebengekho sithi na mina nawe sithandana yini amalobolo engasali mangabe ukuthi mina nawe akusahambi kahle. Phela lo malobolo lawo mina benginikeze ukuba ngilanda wena manje wena mawungasathembeki mawungasangathembekile isho ukuthi fanele ngilande phela angithembekile kuwena hayi kubazali phela uzobe lapho ungathandana nomzali ubuthandana nomnyeni hayi asikawalanda amalobolo asingawalanda hayi uZulu nje ayalanda amalobolo ngokwesiko ayalanda ngokwesiko lakaZulu intombi ukuba iphumile ngaphandle ayathembeka kanye kuyinto yayithembisile yona ukuba uyathenjiswana kahle umshado uqala kulobola seyashintsha into because ayingekho lento ye-white wedding kwaZulu yayingekho even nakwaXhosa indaba ze-white wedding it is traditional. Yes, once nje ulobole nje that's a process of umshado yabo i-beginning of umshado loyo so umuntu mayingamanga kwama-vowels akhe wona nje bese umlandile futhi so ngelobolo uhlonipha abazali isho ukuthi mina laphinda abuye phela njengoba esewalandile amalobolo okuqala lawa esibili akawalandanga kodwa usecabanga ukuyolobola okwesithathu akukiwe yini amabhadi ukuthi kulandwa amalobolo futhi ngoba mhlasimpe ama relationship akhe awalungi nje ilamalobolo awalandayo. Yeah, ukuba mina imoto yangihluphe ngiyithengile ngibe ngiyithengile le moto ngemali yami ngizoyibuyisela uba bafuna unginikeza imoto eright ngifuna imali yami amabhadi angeke mhlawumbe enziwe ngokuthi wena imali yakho ibuyile ngenxa yomunye umuntu ongathembekanga ukuba wena ubuthembekile wena wenze into wathembeka phambi kwabazali bakho wathemba phambi koNkulunkulu wathemba kuwena and then I don't think akhona amabhadi kodwa ngiyafuna ke singene ngoba nje sizozombuza kodwa kuze kube kabili awusize lapho ukuthi uma sengwalande kwaze kwakabili kanti ngishone ephi ke manje ngiyacabanga manje uqhubekela phambili kodwa la amabili lawo elandwa kwenzakalani. Yeah, yabona ikhona into yensizwe yabona
mawufuna umuntu wesifazane Twehlula amadoda yabikwa. Shuthi khona la ngasibikeli yona. No, khona la. Khona lana amadoda yabona basithi masibike kanje khona la abantu besifazane obathola khona. Yeah. Khona la unkosikazi umthola khona. Yeah. Mina umbuzo ebenoba nawo ukuba bekhona umfowethu insizwa lena eseyilobola imane kwenzeka lento yenza. Ayayizwela. Khuluma naye unqo. Ngizoyibuza mina ukuthi ibuze. Ubathathaphi? Ibuze. Uphi lo mfula uyakuwona? Yabona ubone le ntombi because kubalulekile umfula olanda okhakuwona yes okanye uyolinda kuwona. Ngikhumbuza enye ngoba ngalithanda iBhayibheli incwadi endala. Awusikhothele sis. Ukhona le ndoda le uAbraham uthi incwadi yakhe ukuthi makayothathela umfana wakhe kuthiwa kuJakob unkosikazi. And then manje makhanjwa uyothatha unkosikazi ilinceko lena ithi kuNkulunkulu endleleni ithi uNkulunkulu lo mfazi lo ngizomazi ukuthi ayenze 1 2 3 4 5 la emfuleni. Waye ngempela emfuleni waselisa wakhelela amanzi yena uba inceko wakhe amanzi wayenza lento lena ebeyicabanga. Umkhelela amanzi wakhelela futhi nenkamela zakhe. Lento inceko ibicabanga ibicela uNkulunkulu isithi zombona kanje lo wesifazane. Ngempela wafika owesifazane obe ohluka kunabo bonke abanye bebefika lapha emfuleni. Wenza exactly the same thing le ebeyindele ukuthi uzombona ngayo ukuthi lo uyi wife material because we have to look at those qualities yabona ukuthi ngabe ngempela lo muntu lo omthandayo uyi wife material okanye uyintombi na nje ezithandela ubuhle ubuhle buyadlisa ngisho ngabe kuthiwa upheka uphuthola uhlaza kodwa ubuhle ibona obudlisayo ngisho ngabe uphuthola uhlaza kodwa ubuhle buyadlisa aphinde ke akhale ngokuthi ke umbukeli wethu osisi bayayihlaba bayayihlikiza labo sisi lona osefuna ukuyomlobola manje wesithathu osisi bakhona bayayihlaba bayihlikiza enze njani umnomzana ngoba phela naye uyafuna osisi bentombi bayayihlaba bayihlikiza bayamnyundela ekhweni lakhe unyundela basekhweni bakwabo kwentombi iyenze njani manje insizwa ngoba phela iyafuna ukumthatha so mawusithi umnyundela abanomona kahle aba approve yabayifuni lento ngoba bengozenda ziyamshiya uyasho impela lapho uyazivezela ukuthi ubona ngoba bengozenda ziyamshiya kusho ukuthi abayifiseni kanye kwabo ukuthi iyogana yona enze njani ke ngosisi ngoba manje masibuka umbukeli wethu udila nezinto ezithu osisi basekhweni lakhe nalezi inkinga zakhe zokuthi yena vele othandweni akumhambeli kahle engadila kanjani nalenkinga yalabo sisi asebethi hayi mawusafuna uthando ushona kude hayi la inzima le ndaba lena ayisinokwazi ukuyiphendula yonke simsize ngayo yonke into la kodwa so sho lokho nje okuncane okuzomsiza ngicabanga ukuthi mhlawumbe udade babo khona into bayaziyo ngaye ikhona into abayaziyo ngosizwa ngoba encwadini kuyavela ukuthi uke wafona wangamthola wabuya inkosazana yabuya isithi kade isesibhedlela yilapho kosisi abasuke khona bashaya ucingo balishayela usibaro wabo bathi nje mawusafuna uthando dlalela kude I think nginafuneke abalalelo sisiphaku ngoba ngenxa yemphumela ngenxa yento esobala ekayaziyo naye uba kwenzeka ntoni uyena lo sisi lona amthandayo and nosisi bakhe ibukeke ngathi usibari bakhe bayamvikela umfowethu from usisi indlela akaziphethe ngayo kushuthi kuyinkinga zakhe lezabhekene nazo singaqale sithi thiki akalalele abasekhweni lakhe akabalalele yes ngoba babazi ngcono umntana wabo bese yena eyazazi ukuthi ufuna njani umfazi uzomkhulekela uma emkhulekela noma emcabanga emqondweni wakhe akezidwebele yena kebona ukuthi lo lamanzi uzowakha ezisuzisa ngathi futhi nalapho noma sekuthiwa usamfuna unkosikazi unesifiso sofuna unkosikazi maka relax manje
alinde manje aphola ahile kuqala because manje uzofuna i-rebound yabona, and then lo rebound izoba ngathi uthando kanti sengama emotions, and kuwa khona lamagama asetshenziswayo kuthiwa love is blind kanti it's not love. Naye futhi ucacisile ukuthi akaziboni. Yeah, because okwamanje akaziboni ehlukana naye, yebo usezwile. Ngangokuba uyaveza ukuthi useze wabeka amaphoyisa impela amgadile izinkalo zonke ukuthi uma nimbona nje ngapha okuthiwa kunuka khona Santungwana ngoba ngiyezwe izinkalo zimkhomba ngapha nangapha, manje nimbona ngapha ningishayela ucingo enze njani lapho? Yeah, lelo ngisithi mina ayisekho ipoint yokuba ke relationship nomuntu ongamthembi ozogadwa njalo, okusho ukuthi uzilimaza yena phela manje ilento engithi umfowethu kuyadingeka ukuthi athathe isikhathi aphole ahile from ama wounds akhe, because lama wounds anawo manje amenze wa insecure. Ngalendlela ufanele agade umuntu vele lo muntu loyo noma ungamgada kanjani umuntu mayifuna kodwa mangabe ilento ayiyona mayilento ayiyona uzoyenza. So yena makavera mkhulule ahamba bayokwenza lento afuna ukuyenza usisi ukuba ngempela umfowethu uyamthanda, makavera mkhulule amnikeze freedom yakhe, yena relax umfowethu athole counseling, ahlela phansi nabantu abazomsiza nje efuna ngokusikhathi. Njengoba besho ukuthi impela lonke usizo oluqhamukayo uyolwamukela. Yeah. Kulokhu kokuthi njengoba ngoDisemba ube seyimisela ukuya, shuthi lapho akaphinda athole esinye isikhathi. Ngithi makathole esinye isikhathi. I-advice yami ngoba if akasithole esinye isikhathi usifaka kwinto akayaziyo ukuba izomxaka, makangangeni kuyona lento ngokumdabukela, yabona usisi okanye yena mhlambi usaba ihlazo lokuthi abantu bazothi this is about him now, impilo yakhe, it's not about manje lo sisi, yabona. So he needs to heal, he needs to be ukabe kwindawo lana azothatha isinqumo sokuthi elo sekunje empilweni yami bangenza kanje abantu besifazane senginabo manje ngithatha ibreak ngithi wo ngiyime nje kancane and I will heal. Hawu manje mawuthama kancane abantu besifazane sesothatha ubani ke manje ngoba phela kufanele sithathiwe simaniki sinjalo ukuthiwa woza nezono zakho zinjalo kulungile nathi izono soyilungisa ngendlela akasithathe kodwa sizoxoxeka nje kancane kancane. Yeah ngiyakuzwa bawuthini kodwa ngoba uyasho ukuthi usemathandweni, uyasho ukuthi usemathandweni. Yeah, yena usemathandweni kodwa ke umsebenzi woklina umuntu umsebenzi kaJesu, umsebenzi kaNkulunkulu ngoba naye uweak ungumuntu, naye unama faults akhe. So manje mayizongena ngethemba lokuthi umuntu uzohamba lungi asuka kabe west and then uzoba senkingeni lapho. Ngoba uyasho ukuthi nje unethemba lokuthi koshaya uDisemba eselungile umuntu wakhe sebeyilungisela inkinga abadlula ngoba yena uzimisela ngokuhambisa amalobolo. Uyakuveza ukuthi ihlobo nabangani ngey'nsuku zephasika zenqabile zathi awuzinikeze ithuba ngoba seziyazi ukuthi kunezigameko eziseke zamehlele ezimbili ezidlule. Njengamanje uzimisela impela ukuthi ngoDisemba lo ngobe sekudlulile ukumeluleka nje ukugcina ukuze azi ukuthi naye umephi ngoba uyalidinga usizo ukuze ezokwazi ukuthi into ezommisa ukuthi aqhubeke namalobolo yini engammisa ukuphula kayinhliziyo noma ukuzifuna njengoba kusho ihlobo zakhe. Yes, I would stand by ihlobo zakhe. I would stand by ihlobo zakhe ukuthi anganqami, sisho kanjalo ngesixhosa, angatatazeli, yabona relax nje amfunde umuntu lo afuna ukushada naye okanye ukumthatha kabe ngunkosikazi njebe futhi lo seyimazi. Mina ngiboni kuyisinqumo esiright sokuthi uqhubeke nomuntu ongathembekile ngoba umuntu ongathembekile kungekangenwa akazothembeka noma sekungeniwe. Uma ucabanga kukho okungale kwalokhu njengoba phela sebehambe beze bebabili akekho bakuthi ofisa ukuhlanzisa ubaba wakhe ilokhuzana izinkomo
akekho ufisa ukuthi inkombo ziphindele emuva uma ucabanga ukukho kungalena mhlasimpe sewumndeni sewumndeni uba umndeni okungenzeka ukuthi yena khona la kodwa ke ngoba ngeke sisambuyisele emuva simthoba amanxeba kulungile sizomnikeza usizo mhlasimpe naye kukhona okuzogcina iqhamukela ukuthi ayi ake nithatheni naye umama wasekhaya okuhlula amadoda kuyabikwa nami madoda senginibikelile ake nibone ukuthi nenze njani ngoba umama wasekhaya yena akasho ukuthi kubhlungu kuphi akasho lutho uthi nje yiphutha ngicabanga ukuthi mina ukulandela ilobolo kubalulekile kakhulu kubalulekile ukulandela ilobolo ngoba kuzokhombisa lo wesifazane ongathembekile ukuthi ihlazo ulilethile ekhaya yes so ukuze bakuthathwa ilobolo manje ayizubanhle leyo nto emphakathini mayibukwa ekhaya naye manje akazuba muhle nasemphakathini leyo nto izozimfundisa isifundo so ukuthi noma sekufika insizwa izolobola aziphathe kahle ngoba mayingalandwa manje ilobola ingenzeka lo wesifazane kade hayi kanti kunje aqhubeke nalento yabo so iyona iadvice engamnikeza yona leyo nokuthi umfowethu angahlali yedwa akhona ama conferences ingqungquthela zama single men ezibakhona during the year kwindawo ezihlukahlukene la kukhulunywa neinsizwa kuphela ilona lelo sizo alidingayo yes la kukhulunywa neinsizwa kuphela kube khona ke nosizo kangathola ke nakuthina lapha umuzi training center ngoba sinabo amadoda esihlangana nabo sincokole from young to old men ikhona nje sisanda kuba ne conference manje sixoxe ngento ezikanje nabefundisi nodokotela professor bebekhona lapha lo counselor bekhona hayi akuye yedwa ke vele anonymous wethu ona lezi inkinga kodwa ngiyazi ukuthi bakhona nabanye babukele emakhaya abanazo izinkinga ezifuzelizi kodwa ke ungakwazi ukusipha ukuthi nitholakala kuphi kanjani iziphi ezinye inkinga enidila nazo ngoba ngiyabona ukuthi namhlanje hayi insizwa lena izolala ikutholile ukuphumula enhlizweni yayo izophola ipholiswa enye indoda idodisa sibatholala kuphi baka muzi ya umuzi training center kwaMakhutha eSouth Coast lapha 24,000 yiwaway uyaziwa kakhulu yada ngase library sikhona sitholakala phaya from Monday to Friday siyavula from 6 o'clock sisanda ukuvula ekuseni and then siyovala futhi ebusuku ngabo 7 ngoba sidila nabantu abaningi so lapha njengoba sisho sidila ne-biblical counseling manje sithi sidila ne-biblical counseling siyafocusa kwabantu abakholwayo sidile ne-counseling kwi-context yokukholwa siphinde ke masenze ne-counseling premarital counseling abafuna ungena emshadweni so unayo umuntu kuhlawule phansi kubuzwe imibuzo and leyo ibaluleke kakhulu akwazi uyiskipa uma before ushada ibalulekile premarital counseling ngingakwazi ukuthi anonymous wethu ngemlethe nomuntu wakhe kunini yes na kanjani yes ngalithola kakhulu usizo lapho ku-premarital counseling uzosithola lapha yana kumuzi training center Sibonga ithuba kumbukeli wethu emakhaya ku DM abone kude ilona hlelo lethu namhlanje besikade sinalo besinwensizwa umnomzane uAyanda Khakha mase kuzoba udaba lwethu lensizwe bivela kaNongoma ibikhala ngesinqanda mathe kodwa ke siyathemba ukuthi usizo ulitholile nawe imbukeli lapha ekhaya usizo uzolithola mangabe ukuthi ubusafisa ukusibhalela kodwa wangakwazi ukusibhalela noma uyafisa ukuthola usizo noma ngabe kuthiwa iluphi udaba oza nalo ungakwazi ukuthi usibhalele ku Select Africa TV yonke indawo uthi Select Africa TV siyatholakala lapho sibonge ithuba ku Mr Khakha awakho ukugcina ungathini kumbukeli emakhaya ngiyabonga kakhulu ngingathanda ukuthi umlaleli wasemakhaya ngaphambi ukuthi ulobole abuhlangana nabantu abaziyo ngomshado uthole i-premarital counseling so that nizokwazana
unazi izinto ofanele niyilindele before ningene emshadweni. Izonisiza kakhulu leyo nto leyo, even from issues la esidile nawo namhlanje. Iyosiza kakhulu, ibalulekile i-premarital counselling. Mangabe kungukuthi usukulungele ukungena emshadweni kodwa manje usafuna ukuyihamba wedwa ukuze uzokwazi ukuthi ubhekane nezingqinamba ezingaphambili, uyakwazi ukuthi wa-attend lawo ma-counselling? Premarital counselling awukwazi unfortunately ukuhamba wedwa. Kufanele uhambe nomuntu wakho ngoba kuzoba nemibuzo ezobuzwa lapho ehlanganisa efanele uyiphendule phambi komuntu wakho. Okwamanje mawulungele umshado but ungekamboni umuntu, ungahlala naye umuntu, mhlawumbe marriage officer okanye umfundisi, nihlale phansi awoluleke, ngisho umuntu nje owasendaweni owaziyo okubonayo ukuthi umshado wakhe uhamba kahle. So uyakwazi ukubabuza abantu abanjalo, ubuze advice kubona. Sibonge kakhulu umbukeli emakhaya, lolu bekuhlelo uDM Mabonakude izobonana ngokuzayo.